Sekuright phela manje isi-clean. Qinisile. Hey, kusamathandweni. Cha. Sekubonakala ngaleyo ndlela yini? Kuyabonakala phela. Asithembe ukuthi naye uzizwa ngale ndlela ozizwa ngayo. Uma shwena uthi uzizwa ngaleyo ndlela. Kodwa ke ubona kanjani ukuthi umuntu wesilisa uyakuthanda? Phela ubona ngayo. Ubona ngendlela akhuluma ngayo nawe, nangendlela abuka ngayo. Angithi sokubona lokho? Ukuthi nje kunzima kwethu. Uqonda ukuthini manje? Kahle lo mlisa lo unomuntu. Oh, I'm not surprised. Vele nje umuntu uthathe emntwini. Wakusho wakuleka lokho. Kunjalo phela vele. Yazi kwesinye isikhathi ngiyibuze nje ukuthi zonke lezi zinto uyithathe lapho ubumncane phela wena. Phela mina ngibuka ama-movie, ngifunde nama-novelish. So, wena girlie, go get your mitts. Kena. Hawuza kufunani la? Hayi. Ngiyakwenza. Cabanga usukwenza lokho okwenzayo ke. Sosala sihamba sonke so2 sala samsumangele crash. Ayikho inkinga. Kunyeke. Kuzoba lula ukuthi ngene sala sekuhambisa emsebenzini sithi va bese siyabuya. Ayikho inkinga athi ngiqedelele lana nje. My phone. Yeah. Thina thatha manqoba ke manje. Correct. Manje phone. Indaba. Acishe ifoni. Oh no way, ngingoba ngiyayishaya namhlanje. Indaba khona inkinga? Indaba ecima. I know iyangiphazamisa emsebenzini ifoni. Sisinofuna ngajabulisa ngithulela. Yini kwenze njani? Cha, akunankinga. Bengisacela bandla ukuthatha off namhlanje ntambama. Ngoba? Khona into ethize emele ngiyenze ebalekile. No. Kodwa sisinomfundo Ngithi no. Leyo nto ebalekile ngama ilinde. Ngiyakudinga namhlanje ntambama emsebenzini. ngiyakuzwa lokho sisinomfundo kodwa ngisacela bandla ukuthi ngiphuthume lento emele ngiyoyenza. Ngizosheshe ngibuye ngize ngithathe usuku lonke. Sibongile. Uyazi wena wahamba la ngelinye ilanga. Wathi uzosheshe ubuye. Wahamba usuku lonke. Ngangene kukhulumeni. Ngiyaxolisa ngalokho sisinomfundo kodwa ngiyakucela lento ibalekile emele ngihambe ngiyoyenza. Ngizosheshe ngibuye. Sengithe cha. Siqedile.